Sanibonani. Gama lami uMazwi. Hey, ugogo. Bewugogo wami. Mengumthanda kakhulu gogo. Kakhulu. Like ayikho into engayenzanga for yena. Like umnakekelile even at her worst time. Mnakekela kakhulu. Or even hear ekhohlela noma even when she's throwing up, I will run to her room ngimbheke ukuthi right. Laba osisi bami. And gogo sonke la besithanda ngokufana. I mean, siyayazi ukuthi ube ne-favorite. Siyazi. Kodwa ke it's fine. It's fine. Ugogo sonke usiqambile amagama ethu ngokuhlukana. Nolifa umqambo Esther, mina ngiqamba uMazwi. Igama wonke umuntu engibiza ngalo Andiswa umqambo Angel. She knew what she was doing with us. Sikhulisile ugogo. Sikhulise sonke. Mina, I lost my mom 2007 and I lost my dad 2009. Gogo wangilanda. Ngisamncane, I don't remember kodwa uhlezi engitshela, behlezi engitshela. Wangilanda, wangihlalisa at her house, wangikhulisa. Gogo usipha impilo abaningi abantu abayifisayo. Usipha impilo esi-enjoyile gogo kakhulu. And mengakaze ngibone i-future without yena. Like mengifuna I promise ugogo ukuthi I will carry on be the respectful young man I am. Njengoba yena engikhulisile wangifundisa kanjalo. One day somenza sibe proud ugogo. Uyazi ugogo besibiza abafana bakhe. Besithanda ugogo kakhulu nje. We're gonna make her proud kakhulu. It's okay. It's okay. I said this on Thursday and I'm gonna say it again. Gogo left us with a blessing. Gogo ushiye nomkhulu. Umkhulu uyasithanda sonke. Umkhulu uyasithanda kakhulu. I mean, siyazi nawe ukuthi une-favorite. It's fine though. It's fine. Siyazi, but it's fine. Kodwa umkhulu, hey, umkhulu, thank you so much. Thank you for being there for us. Even now, siyakubona ukuthi you're going through it, but you're trying your hardest to be strong for all of us. Siyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kubazukulu. Bakithi asizuyifuna izinkinga namhlanje. Mangabe ula mhlawumbe ucela ngekhaya ukuthi uza la ungabi nenkinga nangu Rasta la uyanidweba. Nizovela ezithombeni zika Rasta. Make sure.